Zobulala ifoni-ke wena. Alayikha. Masupressa kangaka. Uyaphila? Ngikuzwa mina. Angikuzwa nami. Ngithi right wanga yini? Hayi, ngiyafunza la. Ngiyafunza. Uya? Funza. Oh. Awaqeda ubhala. Ngiqeda mhla 17. Oh, ma kumswadini. Ya. Oh, ngiyakuzwa. Yazwakala. Wayimalali wena. Ngilalile emini so manje ngizwile. Nokuthi kumele ngihambe namhlanje so sengiyanqena nokulala yabo. Noma ungangala ekhaya yabo. Lo muntu bengeke khona ngisho phansi indaba lisinganani sesizwe phansi. Ngeke mfethu ayande kunomsindo la ukhona mfethu hayi. Ngiyabona nje lo mfethu ngeke ngimuzwe ngisho ekhuluma. Mfethu awume. Ifoni yakho awuyifake ku-silent khona ngifuna ukuyibona. Silent. Cha nje into engifuna ukubona ukuthi izokwenzeka yini. Usho uma suyifakile. Ngifakile. Okay, ma udouble tap screen ngibo. Yeah, isi-right ke manje. Okay. Hayi, unjani nomzamo mfethu? Uyaphila. Hey, good for you mfana. Kunomuntu ongithembisa enye into la. Osukwini waqedwa ngayenza. Yabo nje. Ngathi singangahlangana nje futhi. Because angizwani nomuntu Yini akuthembiseni? Cha, enye into nje futhi enkulu yabo. Engadlalwa ngayo akuyona kodwa imali. Bekuyinto kade kumele ayenze. Wangayenza. Kodwa vele I-doubt ukuthi ngisazombona. Mhlawumbe usehambile. Hayi, early or late. Angazi mfethu Mantuli kuyadepend ukuthi ngihamba nini but live isanda kuqala. Ngenzeka ube late sangaphela noma inini yabo. Ngihlala wo. Awuzwakali-ke mfana wena uma ukhuluma. Ngihlala wo. Hlala eThekwini. Wena uhlala phi? Mpumalanga.
kanje. Manje aMaNtuli kade aniqedi mfethu ama-exam. Ngeke phela. Into futhi enginqinisa ukubuyela ekhaya leyo. Njengoba ingane isabhala nje, sho ukuthi umuntu uzohlala yedwa emini. Ababhali ilanga lonke ngeke. Ya? Ababhali ilanga lonke. Mase bengekho ekuseni, babuye emini. So kuyafana nje mfethu. Use-university? Ya? Use-university wena? Ya. Ku? Ya? Kuphi? eThekwini. Siyalokhu hamba kanjani mfethu? Ngisala ndaba nama-exam, sengifuna ukuhlala lo 10 days ngifinisha. Mfethu kuyabhora ukuqeda isikole. Kodwa-ke for now uzobona ngathi into enkulu. Kuyabhora mfethu ukuqeda isikole. Usazobhoreka nje futhi. And uma ukuthi uzoya e-varsity uyozuye ngoFebruary. So nje usazohlala. Komba ukuthi wenza ugrade bani? Grade 12. 12. Ya. Njengoba ukhuluma ngathi umuntu owenza ugrade 8 nje mfethu. Mara. Livoice yami. Ngivele umetric wami seyingane kodwa hayi. Futhi manje suyivulile leya nto futhi. No. Iyazwakala phela uma upress screen lapho. Angayivuleki. Hayi ngiyakuzwa. Ngiyaqala kuba ney'nkinga ey'nje kwi-live. Angazi. Kuvela ukuthi inama-restrictions angazi awani. Imali. It's because lapha kwilontunja yami kumnyama. So I have to put isithombe or ngivele because ikhamera yami ivuliwe. Ngamanye ngivele hawu. Ngivele ikhamera lethi kanje. Ngcono kona Nkosi yami, ngeke mina ngikhanyisa ugesi manje. Futhi live yami elandelayo ngizobe sengisekhaya cause ngeke bana. But kukancane ukuthi ngibe live sengisekhaya. Ya? Ngeke kusuke kubhizi kakhulu ekhaya manje yabo kunomsindo. Angeke live kuzoba worse. Ngikuphi ekhaya? Maritzburg, I doubt ukuthi ayazi leyo ndawo. Phela ngiyazi. Usuku namhlanje futhi umuntu kumele azame ukwenza amavidiyo amaningi engizowaphosta mase sengihambile because namhlanje futhi ngiyoze ngihoste ngoFebruary. Okay.
February. Yeah, ngoFebruary mase ngibuyele eRes. Angazi ukuthi yiphi iRes, but mase ngibuyele esikoleni. Yeah. Ekuseni eba. Yeah. Kusekutheni. Awuzwakali-ke yazi? Ngithi kusekutheni. Yeah, ungasho kanjalo. Selum mfethu. Ngizothini? Yabo, most of the things engiyiphostayo angirelate nje kuzona i-content kuphela mfethu. So angihlangene nezinto engiyikhuluma lapha mina mfethu. Angirelate nje sidalo. So nje ungaphiki mfethu nami ngeke mhlampe abantu abangarelate ngizothini? Futhi ngaze ngisho into e-wrong, but angirelate mfethu. Yeah, ngisho kanjalo. Angirelate. Manje mfethu usuplanile ukuthi uma uqeda ukufunda uzokwenzani noma wazi? Ya, sengiplanile. Eh? Sengiplanile. Oh, u-aplayile kodwa? Ya. Oh, okay. Ngikutheni kodwa hayi, okay, ngiyakuzwa. Ya mara. Ngizabona ngithini. Ngathi awunayo ishowa lento ukhuluma ngayo. Applyile. Kuyikole ey'ngaki? 3. 3? Ya. Yo, uyazithemba-ke bo ey'ncane kanje. Kodwa asazi wena owaziyo. Ngisho khona ne-UJ khona lapho phakathi. Ngithi khona ne-UJ lapho phakathi. Ya. Hayi kobe uyafunda mfethu ngeke. Ngiyafunda. Maybe 10. Yes. Mana Mantuli kanti wenza ukuba wena futhi manje. Oh. Hayi, mina wami ugrade 12 awuyisiphithiphithi mfana. Kwakukuningi ngisafunda umatric. Ngangingadluli kodwa kwakukuningi lapha ngeke. Kwakukuningi kanjani? Umatric wami mfethu wawunedrama nje. Yabona nokuba nabangani bamantombazana abaningi. Kuyabheda. Right because izokufundisa izinto eziningi kodwa ekugcineni ubona izinto eziningi wrong ngamantombazane. So ngiyakho ngeke ngibe nentombi ene-male best mina because iyabheda le nto. Wena uthi female based. Wena uthi i-female based. Angikuzwa yazi. Ngithi uthi i-female based. Angiyidingi mina mfethu i-female based. Anganginawo e-high school manje ngiright. Ama-female based aya-cheat too much hayi. Ayachipha. Ngeke mfethu aya-cheat ama-female based ngeke. Achitha njani manje?
Achitsa namabhesti awo phela mfethu. Oh, bekatshisa ngawo. Bekuyimina phela i-male best, yabo. So bebechithela abantu babo. So ngabona ukuthi hhayi abekho loyal abantu ngeke bonke nje futhi.